Kulisi. Yeah. Nesi Wemvula. Yes. I used to call you Queen of the Rain. When I go with you, I say you. Baba, no, mama. Ngizocela ukukuqela mngani. Ngifuna ukusho lamazwi ukuthi ngiyabonga ukuthi uvume ukuba umngani, ukungithanda. Ngizosho amazwi amafushane. My Queen of the Rain. With this ring is my commitment to you. Just commit kuwe ukuthi ngizokuthanda, ngisazokuthanda futhi ngokungakhathali. Ngizokunakekela konke okudingayo. Mina ngizoba i-protector yakho and the provider yakho. Akukho lutho oyolweswela. I will try all my best as a man. I will wake up in the morning till the sunset, thinking of how am I going to support my wife. Yes, you are. I used to say when Mama wesizwe, never worry the rain outside is raining. It's because you are the queen of the rain. I always say, I don't care with this tent. Anything can blow it up. I can still ask you to marry me in the rain, no matter the situation of the weather, but I will always love you. Ngiyakuthanda mngani. Azinane lezo zandla basabalala. Zinane lezandla bangazi ukuthi ninombona. Bakhona abakwazi ukukitiza. Bakhona abakwazi ukushaya amakhwaya. Sizizwa. Ake sizwe uma mkhulisi. Uzamanga mhlawumbe ngimuzwe ukukhuluma kodwa namhlanje ngizoke ngimuzwe. Uyakwazi ukukhuluma za? Ngihamba nomuntu ofana. Yellow boat. This one boat. Thanks for my husband.
ngake ewuphawu nesithembiso sami kuwena. Ngicela ngibonge ukuthi zizonke intombi phela emhlabeni wakhetha mina. Bakhona abanye bebengakudidisa, bakhona bebeneyimali, bakhona bebemile kahle ngami, bakhona bahle. Angazi ukuthi uboneni mina. Ngiyazi ukuthi mina nawe sesidlulile entweni eningi, kodwa engikubongayo ukuthi kona konke asisize sibheke emuva. We kept on going and I pray ukuthi uNkulunkulu aqhubeke asiphe amandla noma sekunzima njengoba akuzuhlezi kumnandi. Zizofika lezo y'khathi kodwa ngicela ukuthembisa umyeni wami ukuthi ngizohlezi ngithanda, ngizohlezi kungakho, ngizohlezi ngiphila. Ngizokuthola umyeni wami. Ngiyazi ukuthi uyaqala ngizwa ngisho leli gama lokuthi ngizokuthola. Ngangifuna uzifake lo. Bese ngikutshela ukuthi ngibona uyadeserve uthando lami, uyadeserve inhlonipho yami, uyadeserve intobeko yami, uyadeserve futhi isikhathi sami. Kungenzeka benginawo amaphutha phambilini ebengikwenza bengawanakile, kepha ngizimisele ukuthi ngifunde kuwona njalo futhi. Ngiyakuthanda umyeni wami, ngizohlezi ngikuthanda ngaso sonke isikhathi. Ngiyabonga ukuthi ukhethe mina. Awukwazi ukukitiza uhleli phansi kwenzela izinto akasukume sinengenyawo. There is ingoma is keeping my faith in. Iyo lento eshiwa, ibafanele sikushintshe.